cela isandla samfowethu ngoba wanqanyulwa nesandla. Cela isandla samfowethu, ngicela idlebe yamfowethu, ngicela amakhala amfowethu, ngifuna umlomo wamfowethu ngoba kadliwanga yinkalankala. Igama lami nguZamangwa kaSibiya. Usesi kalo olahlekile ubhuti wami. Ubhuti wami wathathiwa ebusuku ngabo 12. Mayithathiwa ubhuti wami, imonto yafikayo izomthatha sizwanga. Sezwa nje ememeza uma wami ethi ngane ememeza ebusuku. Emva kwalokho sezwa ukhonkotha izinja. Emva kwezinja zathula izinja, sezwa kuhamba imonto esingayizwanga ukuthi imonto yaqhamuka ngaphi imonto. Sayizwa ngoba isihamba, savuka nomama sayilunguza, yehla igijima imonto indlula ngasekhaya. Kwathi ekseni masivuka sibuka ekhaya lapha kaSibiya. Sathola kuvaliwe iminyango. Masivuka ekseni thina ngabo sithi sivuka ubhuti esevukile, sevulile eronde ekhaya, evulile nasendlini yakhe idlalela iradio yakhe ispeaker. Mayihamba umama emsebenzini, ngisala ngedwa ekhaya ebaleni, ahamba umama emsebenzini, abuye umama emsebenzini ngabo 12 emini. Angibuze wezama uke wambonani ubhuti wakho lapha emsamo. Ngithi cha ke mama ngakambona ubhuti kuze kube imanje. Athi umama sihambe zamasobheka. Sikhuphuke nomama sombheka so2 nomama. Mangifika ngiqonde endlini yakhe ubhuti, endlini yakhe umnyango wavalwa kodwa amaplango aqhamukile womnyango nqamukile. Ngingavuli ngifika ngipopole la okukhamba onqamuke khona umnyango, ngifike ngipopole. Ngithi mama akekho lo muntu la endlini kodwa into zakhe zomsebenzi nazi zilazi phakathi. Alunguza umama, siceda ukulunguza nomama sijike sibuyele ekhaya. Sifike sifonele odadewethu osisi bami nomamkhulu ezansi, ubamkhulu akahlala eduze nathi. Sifonele umamkhulu simtshele, sicele inamba yakhe ubhuti, sithi sifuna ukumfonela, sifuna ukumuza ukuthi ukuphi ubhuti. Ifoni yabhuti kanti ayingeni, kanti ifoni yabhuti saphake phansi khona ekhaya endlini. Kuthe ekseni ngakusasa ngolesithathu afika umamkhulu wami nomunye udadewethu kube ekhaya yimi noseswami omdala. Sikhuphuke futhi sibuyele la kuhlala khona ubhuti. Masifika size sivule eminyango, masifika endlini kugcwele amaharavu phansi, kuyasho ukuthi kwakuliwa kulendlu le, kwakuliwa zonke izinto kunamanapha nje endlini. Ifoni yakhe iwile lapha, yaphuma ibhetri saphake lapha ifoni kabhuti. Okubhlungu size sinothisi ukuthi ubhuti engahamba kanjani ashiye nempilo yakhe ngoba ubhuti ebephuza amaphilisi. Sithi ubhuti engahamba kanjani ashiye impilo yakhe nefoni yakhe nesikhwama sakhe semali, zonke into zakhe iphelele, even ngisho icathulo zakhe kwakusele konke impahla engagcina ukumbona mina egqokile ngomsombuluko zazi lokho ebekiwe lapha ezansi kombhede wakhe. Ngeza nomamkhulu wami la ePolice Station, nazo sithi sizovula icala, banganginikeza ngisho icase number yami, ifoni yayisebenza la ePolice Station, banganginika ngisho icase number. Sahlala sathula, sithi masibabikela ukuthi kukanje bengasisizi ngalutho la ePolice Station la eDumbe. Nangenkathi ubhuti esetholakele kule ndawo atholakala ku, sabafonela sabatshena, batshela imonto iphume zonke, asasibonele senza njani. Sayibonela sahamba ngenyawo saya eSidumbini sakithi la sasife khona. Abangasisiza amaphoyisa la eDumbe, kodwa abanye yakwazi ukugijima basize into ewumbhedo. Manginokuthi umndeni wakaSibiya ukhulume wathi siwabona egijima amaphoyisa ezalekithi. Kumanje silindele incwadi esingazazi incwadi ithini. Silindele incwadi ngekhambo la kithi lo mntaka wakithi akhishwa kabuhlungu endlini, wabulawa kabuhlungu mfowethu. Kabuhlungu ukubulawa inja. Thwena manje khona bazolandela, ngazi noma kusasa yimi mina ngiride ngife ngimlandela umfowethu ngoba umfowethu ngisazi sonke istory sakhe. Wathathwa ebuthwengo 12 ebusuku, wathathwa wakhala wamemeza umamncane wakhe. Sengize ngisho enhlizweni nami ukuthi ukube ngaphuma ngafa naye, kube ngaphuma kwakuzodutshulwa mina, dutshula uma wami, kube umfowethu wesithathu. Umfowethu bezothe ngcwatsho, bekuzobe sengcwatshwe mina noma wami. Asithola ubulungiswa la eDumbe, la ePolice Station la eDumbe, ayisithola ubulungiswa ngoba thina sizichaga.
Sizikharathina ngoba sihluphekile ikho singabutholi ubulungiswa. Sicela ubulungiswa ke namhlanje ngoba sila. Ngaphandle lokho masingabuthola ubulungiswa sizoyithathela thina izangi lokhu njani isinqumo ngezandla zethu. Sokwenza sowuthatha umthetho ngezandla zethu sonke somndeni wakasibiya sohlangana. Mina njengami nje ngoba ngikhuluma kangaka ngicela isandla samfowethu ngoba wanqanyulwa nesandla. Ngicela isandla samfowethu, ngicela idlebe yamfowethu, ngicela amakhala amfowethu, ngifuna umlomo wamfowethu ngoba kadliwanga yinkalankala. Akadliwanga yinkalankala. Ngiyacela into zikamfowethu, siyacela. Ngaphandle lokho makungaphumi into zamfowethu sizoyithathela umthetho ngesandla singabantu bakasibiya soyithathela.